South Africa sabingelela ngandzakwethu kuphi nokuphi khona nibingelela umduduzo ngamkhwanazi sola kwinhlangano ithuleleni organization okwenhlangano yabantu elekela abantu ke kulezo zinkinga basuke beziletha kuthina ke singelela kulonyaka omusha u2026 January singapha ke endaweni yasebangeni ngaphansi kwesiceme ekuthiwa ise-Port and Fort PD la sikhona sizeke emndenini wakamkhwanazi South Africa siqale ukufika lapha ekhaya sike safika ngonyaka odlule sakwenza esikwenzayo but ke kwasekuphoqa ukuthi siphinde sibuye futhi namhlanje ke sesizolithatha ke siqophela lonke udaba lo mnduna lapha ekhaya ngoba lapho kufuneka sidlulisele khona kuqala kwi-LPC sesidlulisele sisinqamlile ke imfula nemfudlana nanqamla nama-toll gate bese wacrossa sisuka le eThekwini size sizofika la ngoba ke usize lapha ekhaya lwasithinta kakhulu udaba ke singalo lapha ekhaya ke ngane zakwethu ke udaba olubuhlungu kakhulu lokuthi badlala isigebengu esingummeli ekade ke sibenzela ke iprocess yokuthi ke izimali zikababa walapha ekhaya obesebenza kuhulumeni eminyangweni wezombutho wamaphoyisa babusebenzile iminyaka eminingi baba lapha ekhaya kwaze ke kwafika isikhathi ke sokuthi ke uyadlula lapha emhlabeni izingane zakhe wayeshiye isicabangele ngoba wayesebenzile wayibeka imali ke lapha ayibeke khona ke wakuphoqa ukuthi ke kuthola ummeli ozokwazi ukuthi ke enze leyo process ukuthi ke imali iphume bese ke edlulisa ummeli letha ngapha ekhaya okungabanga kusenzeka ke ngendlela konke lokho kwakufanele ummeli akwenze ngoba ke isimo nje banisibona nje ekhaya siyazisho nje ukuthi ke kukhona okungahambi kahle kodwa ke ngeke ngigeqa amagula ke sinayo umama lapha ekhaya nondodakazi wakhe ngapha bazosithatha ke basibeke ngicela ukuqala nje ngomama siyabingelela ma yebo ninjani ma siyaphila umama ubani Madube Mkhwanazi mama lapha ekhaya yebo ma kwenzakalani ma asasho sibeke nje qale nje indaba eqaleni kwahamba umyeni wami futhi ehambe emhlabeni wayekade esebenza emaphoyiseni eseyaphuma futhi engakafiki 55 ubaba kwathiwa akafike 55 years wafika 55 years ngokweminyaka cha ngafika hambisa ngendlela phela wafika 55 okay uthe sefike 55 yena wayetshela ukuthi imali yakhe yonke izophuma yonke okay wase kuthiwa ngeke ayithole yonke uzodana ehola njalo ngenyanga okay kusho ubani lapha uthi kwashiwe khona kaOdmushwana imali wayifaka kaOdmushwana yephi empangeni Richards Bay okay suthi ke wayesahole nje wayesehole kathathu wahamba nje la ekhaya ephila engenalutho nje engakhombisi lutho uthe ngo4 kwezwakala ngabona ingane sizothatha imoto sidrive omunye kanti bayihambe ethe uyaka bafowabo beyiphilela bathatha imoto bathatha umfana wami lo usana bahamba bathiwa bangangitshela lutho babuye bahamba sengizwa mina sengizwa ngomunye umfowabo esethatha Maduba sikuthelanga njalo umfuthu masithe asingatsheli ngoba umuntu ongaphathekile kahle ngeDP ngasuke kwenzekile nawe mhlawumbe kusuke ngeDP ngaya mina sakumbona esibhedlela futhi wangena nje lesine wesihlanu sabathi somlu waseyafika emhlabeni futhi ke wadlula emhlabeni okay kodwa la ekhaya wahamba nje iphilele ngenalo wayehambe yakephi ma wayebakhona umfowabo osemahweni wayethi yomsiza uyomsiza okay these ukuthi kwenzekani asazi kuze kube manje asazi kwenzekani ngoba mina ngamthola sesibhedlela mangifika esibhedlela ngifike ngasakhuluma ngasiza
Oh. Kade engaguli. Ahlala ekhaya. Wayengaguli, ayengazebike lutho. Bathini esibhedlela ngokuhlola kwabo mhlawumbe umzimba? Angikhumbuli ngoba kwathiwa sengathi noma uwile bathiwa bazongidlulisela le-Albert. Uma ngihamba mina kwathiwa basezongidlulisela i-Albert bazosebenzisana nabase-Albert nabala ngoba ngokuthi wayesesengibelezana wayesesibhedlela ngibelezana ngoba angithi ngangikade wayekade sahole kwesithathu engakayijoyini i-medical. Okay. Esathi usazoqala ukuthi enze zonke idingo. Wayesahola kabili sathi usazoqala ukuthi enze zonke idingo. Aseyasho. Uthe ngoLwesihlanu bangena ucingo kwathiwa akasekho sebefonela umfana baba ukuhamba kwakhe. Kodwa la ekhaya nje wahamba engagulanga. Wahamba nje engenalutho nje. Kodwa wabuye sebuyele ekhaya. Wangabe sabuye ekhaya? Besabuye ekhaya. Engazange bike lutho engasenzele lutho. Oh. Engazange ngasonga ukuthi makasala kunjani ngiyagula lutho. Wahamba nje eyiphile. Baba umgcina kwethu. Sagcina nje thina sikhuluma naye nje kuseni ukuthi kwenzekani lapho wayekhona nabafowabo asazi. Uqhaqho lwesidumbu lomzimba uma behlola udokotela yathini impumela yakhona? Wathiwa natural death. Okay. Siyaxolisa ukuze lokho sikuzwa amahha kusendodo niphephisa lapha ekhaya nawe kakhulu umyeni wakho. Okay-ke wadlula ubaba emhlabeni? Yeah. Imali sile ka-old mutual? Seka old mutual. Okay-ke ma. Futhi kuthe emva kwesonto kwase kufika ingane ulephi ingane leyo ekade isiza ngoba ubaba insurance yakhe engakafiki. Ngangisaqalile mina ngoba phela ngithi ngale nkathi imali yakhe kade umushali bengaholi bingekho imali engenayo ingakafiki ingakapheli inyanga eziyisithupha. Iyona ingane le iyona ingane yathwala ingcwaba yasingcwabela. Ingane ubani? Ingane kaSikhuza wami. Okay. Yona yayisithwalela umncwabo nokudla ibona benza konke. Futhi-ke ney'ngane-ke usana khona lapha esabambe khona kodwa manje asabambe indawo naye wayefaka lokho okuncane wayenako nanangu wayefunda naye lokho okuncane wayenako amadefunda eCliptown naye lokho okuncane benakho wayefunda. Wayesethi hayi Madube kufuneka sithole ummeli ngoba kuthi umalume ingekho i-beneficiary. Futhi nami ngangazi ukuthi kanjani. Futhi nami angibange ngibuze izinto eziningi ukuthi mhlambe i-beneficiary kanjani ngoba ngangiyitshela mina ukuthi ngoba umyeni wami eseshonile mhlambe basazongibiza ka-old mutual ngiqhubeke mhlambe ngihole bengitshela ukuthi ufune ngenze njani. Wayesethi sesithola ummeli waseyahamba futhi wasebuya-ke sefona-ke isifona-ke ingane sithi hhayi isiyenzile apho sikhulumile nommeli wasinika imali kaphesholi sahamba ney'ngane sahamba saya kummeli empangeni. Asuka kummeli-ke wafika-ke ummeli wasichazela-ke. Ubani lo mmeli? Ummeli lo mmeli besingene kuyena. Lena mthathu benilungisela? Ummeli ubani? Owakashana. Okay. Ilo firm yakhe ibizwa kuthini? MS Shangiz Atheni. MS. Open? MS Shangiz Atheni. Angiphindela ma? MS Shangiz Atheni. Okay, phama office yakhe? Kusempangeni Maxwell Street. Okay. Alright, ungaqhubeka ma? Sabhalisa-ke ney'ngane wathi asize nazo zonke iy'ngane
seza zonke iy'ngane ngahamba nazo naye ingane le ingane le uzohamba wayekhona naye. Sabhalisa-ke sabuya-ke. Wasephinde futhi-ke ummeli-ke seyasibiza wayesethi kuthini singakwazi ukuthi engakwazi yena ukuthi esiboleke imali kule kababa ngoba sakhala ukuthi la ekhaya kusebenza umuntu akekho umuntu ngoba ehambile nje ubaba abantwana bebengakatholi madoko ubaba bekuyena ngoba beseqalile ukukhola bekuyena besithengela imphuphu futhi khona ezinye izinto nami bengisafuna ukuzenza ekhaya nendlu ngangakayiqali nendlu nalendlu ngangakayakhi futhi nezinye izinto nje bakufuneka sizenze. Wayesethi-ke lo mmeli-ke uzosiboleka imali ngahamba-ke ngasayina-ke mina wasiboleka-ke washo wathi uyasiboleka imali yabo yabameli lena osiboleka yona kuyothi thina sekuphuma imali kababa mase beyayidonsa bona. Othi umthetho usho njalo Washo ukuthi kufuneka baniboleke imali. Angisisa Yebo. Wathini? Wathi imali uzoyithatha kweyakhe and then base kuphume imali-ke kama uzobe esibamba lapho-ke. Uthini umthetho ovuma lokho ukuthi baniboleke imali bese-ke Washo kanjalo wathi umthetho wathi uzobhala incwadi eyise kwaMaster and then kwaMaster bese baya-approve-ke base-ke eyasinikeza-ke imali. Okay-ke sekuyizinto eziwu-2-ke lezo ngifuna ukuba nomuntu osekhaya acaciseleke mhlawumbe understand ngoba lezi zinto nifunda ngoba senibhekene nesimo. Uthi niboleke emalini yabameli kodwa uzophinda abhayele futhi kaMaster. Ukusho ukuthi kaMaster unjani uyaniboleka imali? Yes. Okay. Yes, wathi uzosiboleka kanjani imali uzobhala kwaMaster asho ukuthi yena uzosinikeza imali engangokuthi kodwa leyo mali uyithatha kweyakhe and then base kuphume imali uzobe sebamba lapho-ke. Ama kuthi-ke kanjalo ngiyezwa kama ukuthi wathi umthetho uyavuma. Okay, ungaqhubeka mama. futhi kwase kufika-ke isikhathi-ke sokuthi-ke iphume le mali yasiyaphuma-ke imali ngase ngiqala-ke sengithi ngiyazama ngoba ziningi izinto anikathi ubaba esehambile kwakufuneke ngizenze nami. Waphuma malini? Imali waqala nje wasinika u-300,000. Okay. Iyona-ke imali-ke wasinika yona-ke futhi kwathi ngonyaka olandelayo silokhu simfonela ethi hhayi inkinga kaMaster akungeneki kaMaster. Ingakho imali ingaphi silokhu simfonela ukuthi hawu kanti iphi pho imali ngoba yena wayethe ngoba enginika le mali uzophela 6 months ngizobe sengiyitholile imali kababa. Wathi angilethe konke izikweletu zey'ngane yonke into washo wathi ingane masina 21 years ngeke kufuneka ithole imali yayo umthetho oshawo uhulumeni lo ingane masina 21 kufuneka ibe nemali yayo masina 8 21 noma 18 kufuneka ibe nemali yayo futhi salinda-ke sayisebenzisa-ke imali ngoba ziningi izinto nalo randi ngangongekho nendlu lena ngaxhuma ziningi izinto sazenza sasesiya-ke kuyena-ke sekuphele yenza masekuphele iminyaka emingaki sesifunda sahamba saya kuyena wasibiza sekuzophela unyaka wathi asiyeni kuyena safika kuyena-ke wafike wasitshela ukuthi yena sizothola malini zange sisayinise ndawo wayesitshela nje ukuthi sizothola malini imali izongena masilindele and then safika ekhaya sahlala-ke kwaphela iy'nsuku samfonela sambuza ukuthi ikwenzakalani ngemali useyifakile into wathi uyifakile and then sacela i-proof of payment wathi uzosisendela mekafike e-office kwaphela isikhathi ney'nsuku engasayibamba ifoni saphinde safona futhi wathi imali ibhawunsile ebhenki ayisendekanga sabuza ukuthi hawu yindaba wathi inkinga eseyisebhenki eStandard Bank ama-account wakhe afriziwe so kwayileyo process-ke uma wahamba eStandard Bank waya khona eyobuza ukuthi kwenzakalani eStandard Bank
uma wafika wachaza isitori sakhe ngaleso sikhathi wayesagqoka inzila bathi bayazwelana naye bazozama ukumsiza ummeli makeze nezinto zakhe zonke ukuze bazokwazi ukumsheshisela. So ummeli walindwa wangafika eStandard Bank, intombazane yafoni yayisiza eStandard Bank wangatholakala nje engatholakala efonini kwaba uDecember waphela uDecember and then ngoJanuary sahamba saya enkantolo la empangeni sasiyofuna icourt manager yakhona uMr Hlatshayo sithi sicela ukuthi asisize. Well wazama uMr Hlatshayo ukuthi asisize ila khona ekwazi kwavela khona ukuthi imali the time iphuma eOld Mutual ayingenanga kwi-account ebhaliswe ngoma ingene kwi-account yomngani kaMeli omunye umngani kaMeli owummeli. So sathola lapho bambuza ke wabizwa naye umngani wakhe uMr Hlatshayo sebabizile ethi abachaze washo ummeli lo kama ukuthi uyaxolisa uyena ofaka imali kwi-account yamngani wakhe ngoba yena obenenkinga namabhenki wakhe wathi kodwa umngani ucela ukuthi bemkhiphe kulento le ngoba akahlangene naye. Okay ngicela ume lapho ke mama. Imali ka-Old Mutual senithole lo meli namthola iyaphuma imali ka-Old Mutual? Yebo. Kwaphuma malini? Kwaphuma it was 1 million angisakhumbula kahle 2 million noma 1 million akhona kodwa amaphepha. It is 2.5 million. Yes, 2 point something million. Yaphuma Old Mutual. Yaphuma wase ethi yaphuma yakhe. Yaphuma yangena kwi-account kamngani kaMeli. Ummeli akayilethanga imali kwi-trust account yakhe ibusiness lakhe lo mmeli. Yes. Kunalokho wadonsa umngani wakhe ummeli omunye. Yes. Wayifaka yes kuyena. Okay. Futhi manje ulahli evidence. Yes. Wavuma nalommeli lo. Yes, because wavuma kuMr Hlatshayo wathi yes imali ingenile kuyena isingenile wayitransfer ke yena eseyitransfer kwi-bank likaMeli. South Africa ngifuna nizwe kahle lento ngithi yabo ngoba yini enizobhekana nezimo zabameli ngithi yabo la ilo firma besebenza uyishilo usisi uthe ummeli wabo bani omphinde MS Shangis Attorney ama-office akakephi ase-Maxwell Street empangeni uyena obenza icase yena ukuthi kwenze lama-transaction ukuthi imali iphume ka-Old Mutual. Yes. But yena wesedonsa umngani wakhe. Yes. Instead ukuthi imali ka-Old Mutual iphume ize kwi-trust account yakho ukuze ungena kuma-record yakhe ukuze no-LPC uzokwazi ukuyi-trace imali kuba nama-queries akhona. But instead wadivate imali ukuthi ihambe iyongena komunye umngani wakhe ommeli. Yes. Yangena kuleyo mngani wakhe ommeli. And then mase sithola ngokuthi ngoba savula necase kumaphoyisa. Amaphoyisa ke esethola ke Standard Bank. Kwashiwo ke Standard Bank ukuthi imali yangena kule account kamngani kaMeli, i-account yayinganamali. So mangena imali yena esetransfer imali wayitransfer kwi-bank laMeli elinye uFNB. I think i-personal bank kaMeli. Eseyitransfer washiya imali engango 10,000 wasiwatransfer the remaining one ke. Futhi phela manje sokuwasha izandla lo thethe kwesaba. Yes, I think. Okay izandla yabo. But again the issue ke la ikhona manje yabo. Awukwazi ukufaka imali o2 million kwi-account yami ngingazi ukuthi senzani. Yabo naye lo mmeli wesibili u-involve kule nto ngithi yabo kule fraud eyenziwe lo mmelweni washanga. Yes ukhuzwa. Involve lo nto ngithi yabo. Because uthi bayakhuluma. Njoba naye ifika ebank evuma nje ngithi yabo. Yes. Both of them ngithi yabo LPC should ukuthi ngithi yabo adile nabo. Yes. Okay maqhubeka ke mawuthi imali bayidlulisa ke eseyisa futhi kwi-personal manje. Yes wayisa kwi-bank elu-FNB personal. Yes lokho sakuthola ngamaphoyisa like u-detective obedila nale case le. So washiya u10,000 ngapha. Okay. So u-detective ke bekathe usazoba busy necala ke until now besingakatholi ukuthi kwenzakalani. So ummeli ke sambuza ngalokho wakuphika wangakuvuma kuthina wathi hayi imali ethi hayi imali ikhona ifreeziwe. So ka Standard Bank basho ukuthi akalethe izinto bazomlungisela wagcina engatholakali. Ummeli besimfonela engalibamba ucingo block inumber zethu sometimes ku WhatsApp simsendela ama text ewa blue tick noma egcine sekublocker nje mina wangiblocker inumber zami akasayibambi yonke into akasakwenzi. Ma
ubaba walapha ekhaya njengoba sebenze iphoyisa beningenawo noma singabisana nodlala mhlambe nama life cover life police wayenawo esasebenza futhi esengaholi kwase kuyavaleka. Hawu iminyaka engakade ekhokhela usehlule ukubhalansisa nje ukuthi ingaze lapse. Ngibuza lento South Africa le ngoba ngenzela ukuthi nifunde mina ngeshwa angisebenzi ngomahlalela. Yabo angisebenzi mina ngomahlalela. La sikhuluma ngomuntu obesebenza kuhulumeni. Esebenza futhi ngokujaha zona igebengu, yabo. But namhlanje igebengu zidla yena, yabo. Igebengu zidla yena. Umuntu obekade ebhizi ejaha igebengu. Nani ke uma nisasebenza kuzofanele nigade lokho. Especially futhi ke la nje emaphoyiseni ngizoba nje emaphoyiseni angifuni kwabanye ngithi yabo ukuthi yazi kuhle ukubambisana. Lento ezokwenza ukuthi uma omunye wenu ewa nani nikwazi ukuthi niwumonitor nefamily yakho ukuthi ngabe kusahamba kahle yini. Ngoba oza kwabo ngiyacabanga ukuthi kulesimo esikanje ngithi yabo nabo kufanele uma kukhona ukusebenza ukubambisana emsebenzini kubantu nje baphakame bame ngenyawo ukuthi lokho kwenzeka kumfowethu nasemndeni wakhe engasekho nakuthina kungenzeka kufuneka sisukume ngempela sime ngenyawo lesi sigebengu ngesenza lento sikwazi ukuthi sidile naso siulekele umndeni. Izinto ezithi ngiyakhulume ngazo lezo ukuthi bukane la kushayeka umuntu besenza kuhulumeni ukuthi asibheke lezi zinto enidlalayo nabasebenzi enikhokhelayo ngoba ngiyangibona ema police station lapha bayafika impela laba ngithi abo asopholo ukuhlukana kwabo Metropolitan ngiyangibabona lapha konande lapha nako Siyaruswati befika lama representative bakhona baze babeke netafula labo la bayagcwalisa omasingcwabisane bakhona lapha but kulesi simo ubaba uhambe ngasana nomasingcwabisane uhamba futhi ubaba imali yakhe isiphuma akasekho ayisafikanga iphelele njengoba injalo emndenini namhlanje kunzima isimo sikanjena kulukhuni nje yabo kulukhuni uma kuzoba nabantu babazokuthi bona kufanele badlithe ukuthi ukuza abanye abantu ezweni kubhlungu nje ma this is why ngithe nje anginikele ngibuye ngize lapha because sifike naso nibona ngoDecember ngasuka futhi la ngantshela ngathi ngizocontacta uChairperson ophethe LPC la kwiprovince osesiphela ngamthinta umrefela zonke izinto ayidinga zena ngithi yabo office ngiyazi ukuthi will escalate imatter yena nami njengoba kuqala nje lenyanga ngoba ngifuna vele sheshe siyiphuthume yabo ukuthi uthi uphela uJanuary ngazi ukuthi kumngephi ngiqedile ngecase yenu ngidlele phambili ngithi yabo kunlekelela ukuthi nginichushise nansi iminyanga erathi kuzofuneka nibhekane nayo because kubhlungu makunje yabo kulungile sisi kuphi okunye ukuthi ngekathi imali seyiphuma futhi lapha eOcean ngathi babe safaka imali bamtaxa so ngathi siyiphuma futhi wathi baphinde bam double taxa futhi bathatha kwashumeli bathatha imali engango 500,000 so kulo 2 million something uma nazo 500,000 kwaba imali ke ngena kule account le kalommeli uthi bamtaxa 500,000 yes uthi bamtaxa 500,000 okay ngabona last time ngifika la ma statements and everything angithi yes ma transaction from Mutual la beveza khona ukuthi imali yonke ngempela baye transfer ngithi yabuya ngala yes it is there la kusho khona ukuthi nansi ke imali ke echarge I tax akukho la kuvela khona kodwa imali ihambile yes imali ihambile yena ummeli yes yangena kummeli ngisho khona vele ukuthi imali ihambile 500,000 lo tax kodwa manje awuveli kuvela sekuvela nje imali esisele kathi sebe uthathele 500,000 yazi khona ikhesi ekade si yadlula kuthina ngonyaka odlule earlier last year abangapha eJozini la family ingane yabo yashayiswa imoto ingane encane yalimali ingane bathola ummeli waseMtuba lammeli waseMtuba wabenzela ikhisi ingane wabenzela yazi yafika esiphethweni
uyayikhokha iclaim yengane ngithi iyakhokha ngazi noma 3 to 4 million lapho nje or 2 to 6 million yabo ngisakhumbula ngathi ilapho nje yabo ithema esikhokhile le mali ummeli walokho ebaleka nale mali bafikisa ngathi thena ama-account imali izongena lento abayishola nani abayishonile ngithi yabo nani nithembe nilethe i-account yabo imali yangangena lo wathatha imali njengamanje eseyisusa kuleli bhodo lakhe le account yakhe eseyisa kubangani bakhe kusho ukuthi ngizofaka imali engakakwena ngifaka imali engakakwena ekhipha yabo omunye wabantu afaka kubona imali esinye sesikhulu nje samaphoyisa esikhona khona la kwaZulu-Natal ngithi yabo khona ngapha phesheya kothukela ngeke ngisho ukuthi kepha ngithi yabo enye imali yangena kwi-account yakhe ngithi yabo baba bangani so le mali njengoba yonke eyiphusha kanje ukuze ayisuse la kuleli bhodo elikhona bonke labantu bayanindeka manje ngithi yabo because lefuneka ikuthiseke le mali yebo ithe mase bethola omunye ummeli eseqala elandela ngempela lo mmeli ukuthi enze uphenyo lo waseGoli ngokomthetho wathola le duduliwe lo mmeli lo yabo akekho sikhuluma nje ngithi yabo yebo wabulawa bamdubula washona so ngiyake kulento yokuthi uma ngabe umngani noma mhlawumbe ninihlobo nomuntu ommeli abanye bagcine belingeka bengena ezintweni zokuganga ngoba sibe nomona nomgolo wokubona imali esuke sebeyiphethe kuyimali yabantu so ke na wena ungalambi mayethi ummeli ayimfethu ngicela ukufaka imali yokuthi kwi-account yami noma kungasani ummeli noma bethi ubani igadi imali eqhama ngaleyo ndlela athi umuntu kunemali ngicela ukuyifaka kwi-account yakhe ngithi after mase ngiyifakile uzoyikhipha ungineze ngizoshiya imali engakakwena mhlawumbe athi ufaka 100,000 uzosatha no 10,000 ngithi awunalo lutho vele ulambile uzojabula 10,000 yabo uma usudlile 90,000 ekugcineni nanga umkhwanazi emva kwakho nezakhe awu bafuyeza angithi yabo njengoba into nje ethi ngisho WhatsApp udelete bayakwazi ukuthi bawubuyise bona bamaphoyisa bawubone akusho mina kwakusho umntaka maka kwakungasho mina ethi ngisho uWhatsApp udelete paperwork trails iyazisho sisi yebo asinikani phela ngesandla ngokuthi kugade lokho kungasasha noma ngabe ubani othi nje ngifuna ukudlulisa imali kanje ongayazi nathi qhamukazi gada ngoba kusasa ngana kwethu kuyongena inkinga okunye nje kuze kube manje ummeli asimazi akayibambi ingcingo akatholakala akasichecki ngisho ukusichecka nje yena ke okunye bese sijwayele nokufonela uma wakhe ngoba yena bese singasamthola efonini uma ekhulume noma wakhe wakhuluma amagama akuhlungu ke ngima washo ukuthi angisazi wathini wathi inje ibambela umnikazi ngangitshela nami ngichazela ngicela ungixhumanise phela nengane yakho ngoba ngiyayifonela angitholi icingo ngifuna ukuthi ngithole imali ukuthi ngikwazi ukugqibela ngoba sengigqoke nakwesibili ngigqokile angisenawo amandla ukuthi ngikwazi wase yasho ukuthi hayi inja ngase ngithi ngiyaxolisa nje ukufonela wena mama ngoba akuthinte wasithi hayi kulungile inja vese ibambela mnene oh izulu lesesesha wase waphinda wathi ubuzile ukuthi yena kade nifuna yiphi imali ngoba phela sewanika imali usho ummeli etshela nina yes etshela umba wakhe ethi kade bafuna yiphi imali ngoba phela ngifuna yiphi imali ngoba ithi ingane yami yakunika mama ngithi mina ayikho imali lo 300 owanginika wona isamba sisele ngakuyena nami nginedinga mntana nje ngimfonela ngize ngimbhale khona nje lapha engambhalela ngathi usungaze urobhe umfelokazi umrobhe nje nengane oqala ngisathi inhliziyo yami angizazi noma nebe mphile noma futhi ngiyenze njani ngoba umyeni wami wahamba naye ngendlela engayazi kuze kube manje kakufuneke nje nezingane vese sithole ikhatheli ngoba zonke izingane siyadunyela nje emakhanda ngoba ayidluli lento ukuthina ngoba wahamba ephila abuye sesengolizana kuze kube manje akaze sikuthola ukuthi wahamba wabulawa yini ngingaki iminyaka sihamba eboleka unyaka wesifolo unyaka wesifolo yebo ngikubuza lokho njalo ngoba
umuntu angathatha iminyaka emingaka ukuthi mhlawumbe umzimba wakho uqale phansi angithi yabo. But-ke noma kuthiwa sekunjalo even namathambo akho umuntu bayakwazi ukuthi abe-DNA test bakwazi ukubheka if ukuthi kwaba ne-foul play. Ibuyela kule nto ebengisho ukuthi-ke uma nabo abantu ngempela abasebenzayo nabantu nje general uma bebambisene ngoba-ke kulokhu nani njengoba nisho ukuthi niyadunyelwa nje ngithi yabo ngoba ngempela ningasitholi isizathu esase singenza ukuthi ahlabeke nje ehamba umuntu ephilela kade nje enganalutho nje akaze akaze bike khona yebo but-ke kodwa ntambama no4 wayiselele engwele zakhe singeke-ke sithini angithi yabo mhlawumbe ukuthi khona sikusolayo sithini angithi yabo singabantu yabo but kodwa-ke ninelungelo lokuthi-ke ningacela mhlawumbe ukuthi kucutshungule isidumbu sakhe yabo kabusha uma kuwukuthi mhlawumbe njengoba nithi anigculisekile angithi yabo akumukeleki yabo akadluli khona leso sithomba akudluli kodwa-ke no ninalo ilungelo lalokho kodwa-ke futhi nakhona kwakubizo la yes kungathi mhlawumbe indlela eningaze nithi nizoyithatha kule angithi yabo kuphela thina esinganenzela khona ukuthi nje sikwazi ukuthi-ke kuma-stakeholders ethu esisebenzisana nawo aluleka ngengqondo sicela ukuthi angenela zonilekela zonisiza nabo mhlawumbe ukwazi ukudila ne-counselling also ne-therapy yabo because we do have ama-psychologists esitila nawo nama-social worker nama-therapist yabo bazama ukuthi sicela ukuthi banisize mama especially nje kakhulu wena ukwazi nawe ukuthi-ke badile nayo ngesimo sengqondo uma kungaqinile wena iy'ngane ezoba yenje ngoba ngiyakubona nje ngeke ngakhuza sengibona ufuna ukukhala yabo inkinga phela futhi edala lokho ngaphinde ngahlukumeza nangummeli hayi lokho mmeli yeke bazodila nabo laba ababaphethe abameli yabo so i-support-ke kobaba omncane baba omdala niyayithola futhi hayi ngiyayibona iphendulekile futhi hayi njengoba nibukana nengane nje khona mayinzima ningayiphenduli uma yinzima noma mina ama-complications yezo sis mine ama-complications don't answer it angiyabo uyedlule nomina unabo phela maye ngaphenduleki ma ukuthi nje okay unless ma uthi niyafuna yabo nje buhleka nje okay ngicela sidlule kuyona yabo okay-ke usizi labafelokazi angithi yabo nangumfelokazi niyawubona South Africa umuzi ukuthi unjani i-condition okuyiyona ngithe angibuye ngoba njalo uJanuary yabo iy'ngane zibile esikoleni khona abangazi kufuneka bathatheni bahlanganise nani ukuze iy'ngane zikwazi ukuba esikoleni kufuneka kwazi futhi nokuthi ibhodi kufuneka liyeziko but-ke uma ngabe ungenalutho nizokwenza njani kunzima-ke ukuhlupheka komndeni kube kade-ke i-breadwinner ikhona isebenza yikho ngithe nje noma-ke kuthiwa khona ebengibambeke ngakho eThekwini nomuntu-ke esesontweni yabo uJanuary but-ke angisakhe lesi sikhathi ukuthi ngipintshe ngize ngizonibona again namhlanje yabo ngoba senelidosile udaba ku-LPC kwi-provincial sezandleni zabo njengamanje yebo but-ke singeke sime lapho kuningi engicabani nani nalidingo usizo lakho njengoba ngisho indaba ye-counselling kufanele niyithole into njengaleyo yebo wena esikoleni qedile yebo ngiqedile ubufundela nsisi ngifundela i-marketing uzomaketha nsisi nosimaketha yebo awumaketha isikhwanazi lesi maketha isikhwanazi dadewethu yabo right nomkhwanazi yabona nje osulelayo yes yabona ngisakhe nje isikhwanazi nje angithi yabo okay ufuna umsebenzi manje yebo cela umsebenzi kanibingelela babukela emakhaya ngisacela uma kukhona ama-post avelayo nibongipha ngiyabonga ithuba unani khuluma umkhwanazi khuluma dadewethu hawu ngine-diploma in marketing ngifunda e-CPUT eCape Town yes yeah ngihlala e-Richards Bay now I'm willing to relocate. What is the number that you can contact you? Oh, ningangithola ku WhatsApp 008
064 7836 935. Okay. Hey, ninginazi malasi. Entathe inamba zabanethu udadewethu lo. Udadewethu lezi imalasi lezi ahambe yacathi uhamba efuna ukushela ishela ingane yasekhaya. Ifuna umsebenzi ayifake inamba ukuthi ifuna ukushela la ifuna umsebenzi. Ningacabangi makhona nje okukhuluma into engathi ishu dadewethu ungitshela. Yebo. Sizomthatha simthole. Okay. Mina ngiyacela nje ukuthi ngikucelele umsebenzi kundaba ezethu lapha eMtuba wakithi ekhaya eMkhwanasi. Yebo. Bakhona amabhizinisi laphana laphana nemayini laphana. Ngicela ucele enkosini. Cela. Oh Mageba. Mageba Mkhwanasi. Ma. Ngizothi indaba ezithu. Yawona kumhlala kwa Cape Town. Ngizwe uthi indaba ezithu mina yakithi kaMkhwanasi. Undaba ezithi inkosi yakithi eMtuba. Ngicela ukumbiza nje ngegama ngithi yabo undaba ethu wakithi. Inkosi ephethe eMtuba. Yebo, awushamase kwale nkosi Siphishi Madubani. Cela mawukhona okuvelayo ucabanga ingane kaMfowini. Ngiyabonga kakhulu. Ingane kababa. Yebo, ngiyabonga kakhulu ithuba. Phela undaba ezethu awusokusho nipha amakhosi le ndaba ezethu. Obengithi uthi undaba ezitha Cha nami ngamkhulekela ndaba ezethu ngizamkhulekela ngizozama impela ebuhleni ukuthi ngithunga ngaze ngikuthola indaba ethi mhlawumbe ngikubone eKenana ngesabatha noma ke ngingena ngiphuma mina ngilala emhlanganweni lebo. Kodwa nje ebuhleni ngiyathembisa ukuthi ngizoyibona inkosi. Ngihambe ngokukhonzela kuyona ukuthi uma kukhona okuvelayo ngiyacela ukuthi ngikhulumele ngalo. Yebo, siyabonga. Yebo, ngiyajabula. Umwakwethu wena. Nayi kuzolunga mama, kuzolunga. Njengoba ngisho ukuthi ngibela ngoDisemba ngithi ngikhulumele no Chairperson LPC la eprovince. Uthe azabanithinde? Bake basithinta ngawo uDisemba bafuna i-account la kwangena khona imali. Yebo. Yes, don't worry. Emetha yena nje sezandleni. Yabo njengoba ngithi nje ngithe angiyizi kunina nje baqala inyanga ngoba ngifuna futhi ithi iphela eklethi nibe nithole ukuthi kuthiwa nemngeni. Ayikho umuntu ozodla ithukuthi kuza kaMkhwanazi. Ayikho imbungu lezoncela igazi la kaMkhwanazi nje kalula nje kanjalo kuphele kanjalo mthebo. Sizoyijakha sabakhwanazi. Ngiyajabula. Sejika wasengihamba songenzisa ibhenki laka apps esethi ngahamba wamnika u500 futhi ngokwenza ibhenki laka apps elibizwa umyeni wami namanje akaze ngingenisele ngalelo bhenki. Naw kulungile mawami emakhaya makhuleka ngithanda ndayikhuleka. Umama wethu wena nobaba naye lapha ekhona. Angeke sinikelele. Nama ngizazi na abafundelwe ngalezo zempangeni. But nje ukuthi emazithi nje one ngathi bafanayo. Singene emotweni lapho sibhekele empangeni. Njengoba ngikufole nini wena? Ongifanele ngabo wani. Nangithi yes ngathi naye no siyeza. Angizazi nami ukuthi ziphushwa yini ukuthi ngiyangibuye. Kodwa ke ngiyaqinisekisa yilokho nje. South Africa afethu. Igadeni nganza ukuthi into no ezithinta nomthetho nethinta abameli bafethu. Bazali bekuphuma imiphumela kaMatric namhlanje. Siyazi ingane zenu niyafisa ukuthi ziqhubeke ziyengena emfundweni ephakeme. Hey, mzali osathi nengane mhlawumbe ukuthi ufuna yoba ummeli. Hey. Niyithanda zise ingane zami. Lapha. Hey. Ikwasathane lapha. Lapha ngisho ukholwa ingane yakho ngisho ikholwa ithanda kodwa manje kufanele uba ummeli ufuneka wazi ukuthi isemaphandweni kaSathane because ummeli uthi umuntu edlwengula ingane encane wayibulala wayenquma. But ummeli afike enkantolo amvikele lo muntu lo ngenxa yemali.
ethi umuntu ebulala abantu ahamba aqashe ummeli afike amvikele enkantolo amfikele, okukhombisa ukuthi kuleya profession i-profession yokubulala inembeza le. So i-profession enemali esheshayo eyenza ukuthi ngisho umuntu obenjani kodwa iyakwazi ukuthi imtwist aphenduke angene endaweni embi njengoba kuthiwa imali nje impande yesona. Bazali ngempela nisafisa ingane njengoba bameli ngiyacela niyithandazise nani bafethu nodadewethu enisebenza ngokuzimisela ngempela nenifundile ngempela ukuthi le profession nikwazi ukuthi ni revive ngempela ime ithembeke, ngoba abameli abasathembekile ngabantu abanjengalabo esikhuluma ngabo la abenza izinto ezirong. Kubuhlungu ngoba iyangcoliswa le profession. Engicabanga ukuthi nabo ke i-LPC ithe Law Practice Council ithethe committee le iphethe abameli engathi ngempela ngakisukume ime ivithize leli jazi layo, ngoba maningi amakhizane nezimbungulu kuleli jazi labo leli ibhashi abaligqokile nje bebambe bebheka lethi nasiyayibuka intwala ezikubona lapha nezimbungulu konke ongakucabanga okulengela jazi abaligqokile. Ibona ke kufanele balivithize ngoba lidla bona, but lidla kabo balimunca igazi labantu libe lihleli kubona. Ilokho nje ngingakusho. Ngiyabonga nje ukuthi ngiphinde ngivele ngapha ekhaya kaMkhwanazi kulolu sizo esilibona lapha ekhaya, but ke sizozama ngakho kusemandleni ethu ukuthi njengenhlangano ithulile sibalekele la ekhaya la ngesingabalekela ngakho ukuze nabo bathwaze ukuthi batholeke ukuphila nokukhululeka kulesi stress esingakababhekene naso. Ma ngiyabonga. Elakho lokugcina ma ungathini? Ngibonga kakhulu inhlangano yabathuleleli nabo bonke abazama ukuthi bengenelele bekwazi ukusiza. Sengathi uNkulunkulu ehamba phambili kwenzeke imangaliso, ngikwazi ukuthi imali yomyeni wami ngigcine ngiyitholile ukuze ngaphelele ekhaya ngiqhubeke ukukhulisa iy'ngane zami engishiye nazo. Ngibe umama nje ozohlala ephile ukukhulisa iy'ngane zami naleli khaya lakhele bonke abayifisile ngiqhubeke nabo nami ney'fiso zazo engikubongayo nje. Ngibona inhlangano yabathuleleli ngoba sesiyafika kabili la ekhaya. Cela ukuthi uNkulunkulu aniphe amandla ukuthi konke engikufisayo nalona owabona ukuthi kumele ukuthi angihlukumeze kanjena ngeke ngisho lutho, uyena wayazi ukuthi wenzani. Angimbambele eqhubu kepha konke uNkulunkulu kuphela. Ngiyabonga. Ngithi siyabonga kakhulu ngokuthi nikwazile ukufika la nize nifike kabili. Siyabonga usizo lenu. Siyabonga. South Africa nalokusizo lapha ekhaya kaMkhwanazi. Njengoba nibona nje ukusetshenziswa la ekhaya ubaba wasebenza kanzima, kodwa namhlanje mangibuka ngisho amawindi lawo uyabona ukho ngisho amawindi ukuthi kuvala amawindi ayikho ngisho manje kuthiwa ngamawindi avalwe lapha ewindini kwafa amawindi kusizi lukadabukisa ngane zawethu. But ke wona-ke nawe sidinga-ke ekhaya njengenhlangano ethuleleli siyatholakala enambeni yethu yocingo eyodwa ngezwi izovela lapha esikrini ngaphansi-ke ethi namba 0677893082. Ayikho kenye inamba ekhona yakathuleli ngaphandle nje kwaleyo. Mina Duduzi wakaMkhwanazi kanye nethimu yonke yakathuleleli siyabonga enyakeni omusha. Siyanithanda niqhubeke nokusisapotha nje niphephe nani. uNkulunkulu anigcine njalo. Amen.